Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa. Kunomfethu ongibhalelile la, umfethu ubhalile wathi, "Sawubona Mqeqeshi, ngiyathemba uphilile." Well, ngiyaphila mfowethu. Ngithembe nawe uphilile la ukhona. So ubhalile umfethu wathi ke mina nentombi sixabene mfo, and I don't want to lose her because of my insecurities and attachment. Njengoba sixabene, I tried calling her and she says she's not ready to talk to me okwamanje. Kuchazani lokho? Ingabe mhlambe udinga ispace? What I have noticed is that she's distant. You could stay ilanga lonke singakhulumi. Well, mfethu yabo nje ngokufunda nje le ndatshana yakho encane. Ngiyabona la ukuthi kahlahle umuntu onamandla kulothandweni ile ntombazane. Yabo? Ngoba uyabona kahlahle wena wenzisa wentombazane kulothandweni. It's like in swap ama positions. Of which into wrong. Ngoba wena nje umuntu osilisa wena kumele you must come from a place of strength. Yabo ukhombisa ukuthi ulengisilwe namasento yabo. So but wena indlela owenza ngayo lokho sakubhalile ngiyabona ukuthi like 80% wamandla akule ntombazane wena no 20%. So ingozi leyo nto ngoba wena nje umuntu wesilisa wena ilidi othandweni into kumele uyazi leyo nto kumele ihleli istikile kwento wena ilidi othandweni wena inkombandlela yabo. So mangabe usuhleke ukwenza lokho wathatha amandla wanikeza intombazane zo abuse amandla and ngiyakutshela ngeke kube mnandi ngoba bona abawona amalidi othandweni wena ilidi njengomuntu wesilisa yabo. So mangabe uthatha amandla wanika yena wenza ngendlela engafanele uzosafarisha yabo and uzokushiya kalula ke futhi yabo. So ke uthi umfethu ke ngiyayithanda lengane lentombi bafo ngifuna mina naye silunge ngicela ungincede ngibese ngimbuza kumfethu kahle ukuthi yini abayibangile nale ntombazane yabo. So wachaza kumfethu wathi ke uye wapost video on WhatsApp kanti futhi kule video kwakukhona abafana ababili phambili kuhlangene no drive. Yena ubehlezi emuva nobhuti wakhe. They were going to some family bride. Inkinga ukuthi she didn't tell me that she will be away. So mawucabanga mfethu yindaba engakutshelanga ukuthi khona la iyakhona noma uya ku family bride. Mawucabanga yindaba engakutshelanga ingoba isidingo akazange asibona. So if njengensizwa ungenzisa okwensizwa othandweni intombazane ayihloniphi njoba kutshethi yawa abuse amandla. Mawuthatha amandla waneza intombazane yawa abuse amandla and akuhlaleka mnandi wena njengensizwa yabo. So akakutshelanga ngoba sikho isidingo ibingekho idrive yokuthi akwazise ngoba akasakuhloniphi. So inhlonipho awuyitholi mangaba amandla wanikeza intombazane wensizwa yabo. Ivele yenza into uthatha ayitshela. Kanti njengesithandwa sakho mfethu lo muntu bemela akutshele lento isaplano. Isale akutshela yazi lapha ekhasi siplan ifamily bride yabo akutshele njengomuntu amthandayo. But ngoba akasakuhloniphi amandla unawo and nendlela owenza ngayo wena urektisa kwentombazane wenzisa kwentombazane kuyinto wrong. That's why engakutshelanga isizathu akazange asibone isidingo azange asibone ukuthi akutshele because wena awenzisa okwensizwa wenzisa nje okwentombazane yabo. So ke kumele ubuyisa amandla mfethu umsebenzi sakusalela kumele ubuyisa amandla. So abuya kanzima ke amandla ngoba kuyenzeka ukuthi abuyisa ngcine senhlukana but nakhona kuba into enhle kunokuthi uqhubeke la ungasahlonipheki khona yabo. So wena awusahloniphekile la yabo. Kumele uyazi ukuthi amandla akho awalahla wanikeza intombazane of which into wrong le. So umthufethu ke mina ngimangala uma ngibona le video and I lashed out accusing her of cheating. I did this because I thought she was with her side boyfriend. So nakhona kahle yabona njengoba uzuthola ukuthi bekiwe kwi family bride ingoba mhlambe kade usum-accuser la ukuthi uyachita. That's why mhlambe ekutshela ukuthi hayi siya kwi family bride uze wathola ngaleyo moment yabo. Of which mfethu ube yinto ebengamele yenze yabo. So indlela oreacta ngayo when you are too emotional awusahlonipheki, you are acting like a wussy yabo because you are not coming from a place of strength yabo. So ke uthi umfethu ke ngoba umfethu la ubhale wathi ke I did this because I thought she was with her side boyfriend. Ngibese ngimbuza umfethu ukuthi ke ingabe uyazi ukuthi khona side boyfriend noma uya assume ukuthi une side boyfriend le ntombazane. Ubese echaza ukuthi uya assume ayikho side boyfriend yabo. So uyabona ukuthi indlela recta ngayo ukuthi emotional weak mfethu yabo of which
into wrong leyo kusamele usebenze kakhulu mfethu improvement zakho yabo. But ke njengoba kuleli khaya ngathemba kancane khona ozo improve akona yabo. Njengensizwa ngoba la ekhaya sakholele emaphutheni asikho perfect. Amaphutha into esikholela kuyona yabo. But ke mfethu kuningi kusamele ukwenze la yabo. So uthi mfethu so indlela engim approache ngayo was bad. I was angry and confused. That's why I reacted this way. Manje she is hurt and she thinks I don't trust her. It's sad because she already introduced me to her parents and now this. So akusho lutho lokho mfethu uma ungasahloniphekile konke lokho kuyashabalala yabo. Nawe njengoba ungahlonipheki njengoba kutshela ukuthi iphutha la kuthatha Amandla Awakho Nsizwa intombazane abuse amandla yabo. So ikuthatha noma kanjani ayihloniphi yabo. So ke uthi mfethu ngiyayithanda le ntombi mfo. I don't want to lose her over this. Sikhulumile ngaxolisa and she said she will forgive me kodwa ngolunye usuku ngizamile umfonela and she said she's not ready to talk to me right now. Uchazani lokho? So wayivala lapho umfowethu. So uyabona mfowethu isingisi sithi what you fear you attract. So wena mangabe usaba ukuthi le ntombazane izokulahlekela eventually yabo nje very soon futhi izokulahlekela ngobani uyasaba lento ingaphakathi kuwena yabo insecure yabona mangabe unjalo le ntombazane izokulahlekela yabo nje le ntombazane ifuna uba nomuntu oyinsizwa into umuntu ezomthemba ibe proud mangabe ihamba naye lapha emgaqweni cha ngihamba nensizwa la ngihamba nenkosi yabo ngoba la ekhaya ma umuntu wesilisa uyinkosi unamandla isimanga yabo. So wena mangabe uhluleka ukukhombisa lawo attributes kuwena kuzoba lula ukuthi kushiye because vele nje kuthetha noma kanjani uzosala wena nenhliziyo ephukile ukhala yona vele kulaxaze kanjalo mase kufika omunye umjida alright okwazi ukushaya into yakhe kahle yabo. So when uzokulaxaza kanjalo usala ukhala lokhu ilandela ingane ngasakhona. So be careful mfethu yabo. So into engakutshela yona ke kulesimo sakho yabona wenzile umzamo njengoba ngisho kule ekhaya sakholele emaphutheni kakhulu. So idlalile indima yakho kwanele right uzamile ukulungisa izinto but uyakutshela ukuthi akabe ready ukukhuluma kwamanje usadinga space yabo. So into ozoyenza awumnikeze le space asicela yabo. Mnikeze le space asicela uzomnikeza kanjani ngokuthi ungomfoneli ungamWhatsApp ungabusenza lutho uthula ukuthi nya ila khona umnikeza ispace yabo. Sonke siyacasuka siyafika leso sikhathi lasicasuka khona. But siyadinga nathi isikhathi sokuthi ukuhlehle kancane nje ngithi uyicabangisisa lento oyenzile ukuze ngizokwazi ukuthi ngiphole ngikwazi ukuthi uphinde sikhulume. But mawuzo la iduzu ngibelesela iyoze ingane igcina ihlukana nawe igcina ikublocker igcina sikwala indaba wena wenza ngendlela engafanele yabo. Mnikeze le space asifuna njengoba ethi akakulungela ukukhuluma nawe awumyeke ngisho wathi wakuthatha 3 days ningakhulumanga ayikho inkinga wena usamnikeza le space asifuna yabo ukuze akulungele ukuthi abuye azokhuluma nawe. Uma uthi kuthatha isonto lonke ayikho inkinga makuthatha 2 weeks ayikho inkinga makuthatha inyanga yonke ayikho inkinga wena usamnikeza le space lesasidinga yabo. Mawuthi kuthatha unyaka wonke ayikho inkinga mangabe ukuthi usemuveni empilo yakhe ayikho inkinga mfethu njengoba kutshela ukuthi there's always an opportunity down the road yabo. So kumele uhlezi ucabanga lokho uhlezi likhona ithuba le kenza sikwendlela. So uyamthola omunye umuntu oright yabo but ukuqhubeka uhlale kumuntu ongasahloniphi osekutreata kanje amandla akho awasekho la yabo. Intombazane isangakuthethisa ngisho phambi kwabantu because ayisakuhloniphi okuyinto wrong leyo. Intombazane kumele ihloniphe yabo. Kumele ihloniphe ikwazi ukuvaluisha njengomuntu wesilisa ikwazi ukuthi indoda yami le yabo be proud. But mfethu njengoba ngisho ukuthi mnikeze le space but mawulo uqhubeka wena lokhu ukuxhumana naye very soon uzokublocker noma vele ahlukane nawe bese usala nenhliziyo ephukile. Mnikeze le space uzonothisa naye ukuthi awathula kangaka ingoba indaba khona le space akasidingayo umnikeza sona yabo ukuze ezokwazi ukuthi ephole abe right yena uzobuya kuwena. Uzobona ngaye sekubingelela mawukuthi ubekuthanda abantu abazani madikuthanda ngisho athiwa ngixabene iyayibuye kuwena mawusinikeze leso space sekwanele sipholisi right nilungise izinto yabo. Noma athiwa ayipholanga ngayo but mawuthi bikuthanda iyabuya kuwena mawuthi sifuna nihlukane ikwazise kahle ukuthi yazini lento yenzile azangiphathe kahle ngingcono ukuthi nje sivele sihlukane nakho niyabuya. But mawuthi bingenamsebenzi nawe ngakuthandi kunjani izovela ihambe nje nyamalele kanjalo yabo. So ke wena iphutho ongalenza la ukuthi lokhu uqhubeka umfonela umWhatsApp lokhu umbangela isicefe
ngoba lapho uzokublocker avele akwale hlamba yabo iphele lento. So mnikeze le space asidingayo aphole abe right. Sonke siyadinga space sokuthi sikwazi ukuphola kahle ukuze yonke into ibe right yabo. So mfowethu into ekusalele wena ileyo nje ukuthi uyenze uyidlalile indima yakho la, wazama ukuthi nilungise izinto ongephutha la ngendlela oreacte ngayo, but kuyangijabulisa futhi ukubona ukuthi wena uyabona ukuthi u-insecure yabo, and kusamele kulungise lokho. And lento yokuzi-attach-a kumuntu kumele uhlukane nayo. Umuntu kumele umthande ngendlela efanele, not ukuthi uzi-attach-a kuyena ufake iglue yabo. Uma ufake iglue kuzoba nzima uma ngabe sehamba ukwamukela lokho, uzogcina usufuna somlandela ngisho engasafuni yabo, because ufake iglue. Umthanda umuntu but ungazi-attach kuyena uthi manje yabo. Phela ungaphili sengathi mfethu uphila kumhlaba, uyazi vele ukuthi abantu bayahlukana emhlabeni yabo. Kumele ube ready, ngisho usothandweni ube ready for leyo moment ukuthi mangathiwa kufika isikhathi la sihlukana khona ungaba ready, ungasi-approach ngendlela efanele, because abantu bayahlukana. Njengoba ngisho ukuthi uthando lunesiqalo lunesiphetho, uyathanda uthanda mfethu emhlabeni kunjalo. Omunye umthetho lo waMqeqeshi Wezinsizwa esikuhloniphayo. So wena noma sekufika isikhathi umuntu esethi yakwala, hamba uzivalele endlini yakho ukhala but ekugcineni kosuku usikwazi ukusamukela isimo esikanjalo, ngoba into eyenzakalayo le ungenze ngathi into engenzeki nje. Uma ngabe umuntu esekuthatha akasakufuni kube nzima ukukwamukela lokho ungafuni ukukwamukela yabo. So ke be mindful mfethu. So wena nje into ekumele uyenze mnikeze le space asidingayo aphole abe right. Lapho uzobe nawe uzorealize vele ukuthi yazini wathola ngakho uzoqala buye kuwena, nakhona uzobuyisa amandla akho lapho umuntu akwazi ukuthi akuhloniphe. But kuningi mfethu ekusamele improve kukona, ngiyabona ukuthi cha inselelo isaningi la kuwena yabo. So ngiyathemba uyawuzwa mfethu lo mlayezo. So ke uma unesifiso sokubhalela Mqeqeshi Wezinsizwa ungaya ku Facebook ufike umbhalele, search Mqeqeshi Wezinsizwa umbhalele, noma ubhale kule email engizoshare ku description ukuze uzumbono wami ngenkinga yakhe yabo. Ngoba thina le ekhaya sakholelwa emaphutheni, ngoba iwona amaphutha ebanga ukuthi impilo ibe mnandi. Ngaphandle kwamaphutha ngabe impilo ayimnandi kanje. So kubalulekile ukuthi sicobelene ngolwazi, nakhona ke singalo siphinda amaphutha wodwa yabo. Ngoba vele impilo yakhiwe ngamaphutha. So ke la ekhaya siyawamukela amaphutha, sifunde kuwona, sicobelelane ngolwazi. Njengoba ngisho ukuthi nami ngakujabulela ngelinye ilanga ukuthola ukuthi ikati nilibulala kanjani, ngoba ziningi indlela zokubulala ikati. Nami ngelinye ilanga ungangithokozisa ukuzwa indlela yena nilibulala ngayo ikati yabo. Sithuthuke othandweni, sil enjoy uthando ngoba uthando lumnandi yabo. Shabu.